Siyabonga igama lenkosi. Amahubo chapter 1 verse number 1. Hallelujah. Angithatha lithuba bazalwane to give honor where honor is due. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ngibelele. Mfundisi. Ngiyambuza egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu egameni lika Jesu. Mfundisi thathi kancane ukuthini kwenu kwenza egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha nomndeni wakho wonke. Siyawubingelela bazalwane kwelihle igama lomfeletu Jesu Kristu waseNazaretha. Simshayele izandla ezinkulu egameni lika Jesu. Hallelujah. Angibingeleleke nengcebo zonke ezenkosi ezikhona la. Siyabingelela kakhulu bazalwane. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ey'nsukwini zokugcina alibonge igama lika Jesu. Siyabonga kakhulu, siyakuhlonipha kakhulu futhi lokho igama lika Jesu. Ibandla lonke elingcwele ngiyabingelela egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngicela sithandazele phezu kwala mazwi bazalwane. Mahubo chapter 1 verse number 1 kuya verse number 3. Nami ngibeka ukuthi inkosi ekubingeleleni bese siyathandaza egameni lika Jesu. Amen. Busisiwe umuntu ongahambi esilulekweni zababi, ongemi endleleni yezoni, ongahlali enkundleni yabakolodayo. Kepha ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova, ozindla ngomthetho wakhe imini nobusuku. Unjengomuthi otshaliwe ngasemifuleni yamanzi, othela izithelo sawo ngesikhathi sawo, oqabunga lawo lingabuni, nakho konke akwenzayo uyakuba nenhlanhla kukho. Inkosi ibusisa ukufunda kwezilayo ibandla lonke lithi amen. Amen. Namhlanje bazalwane ngifisa sikhulekele phezu kwalamazwi lawa. Ngokudalwa uNkulunkulu wasidala wasenza ukuthi sibe abazalwane abathelayo. We were designed to be fruitful. I-fruitfulness bazalwane akumele icingwe. Ngabe ithelo kamoya, noma ngabe izinto ngokwempilo, academics, properties, businesses. Uma ukhuluma ngebandla kumele kuhlukane lezo zinto. In fact, uma uNkulunkulu ebheka ibandla lakhe ey'nsukwini zokugcina, he expects the church eli very fruitful. Ngoba iqiniso kumele silamukele bazalwane ukuthi uJesu will never come back for a defeated church. uJesu ngeke azolanda ibandla alanda abantu abangathokozanga emhlabeni. We are designed to be fruitful. We are commanded to be fruitful. Yonke into ekuthina around us iyakutshela ukuthi kumele ube fruitful. Okwazi ukuthi ke uma ubanjwe izinto engekho fruitful, okwazi ukuthi kunezinto kumele umzalwane kulezi zinto zokubheka. Sibayeka abathakathi, sibayeka abazonda, sibayeka amathuba angafikanga. Uma umzalwane nje uqhubeka uphila impilo engekho fruitful, ngabe ithelo kamoya, ngabe ithelo zenyama, noma ngabe yini eyenza impilo yakho ukuba iqhubeke phambili, uyibheke ngoba uNkulunkulu ubekile indlela ukuthi uma ezobusisa umuntu ulindelene ekholweni. Ngithi amen ekhonzeni. Na uDavide ke impostoli ukhuluma la mazwi amangalisayo uthi ke ubusise umuntu ongahambi ngey'luleko zabantu. Ngamanye amagama uma uDavide uNkulunkulu ezobusisa umzalwane kumele azi ukuthi uNkulunkulu he doesn't just blessed, but uqala bheka ukuthi ngabe indlela zakho ziyamthokozisa uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uma indlela zomuntu zimthokozisa uNkulunkulu, wenza nezitha zakho sihlalisane kahle la ngokuthula. Ngamanye amagama kulezi zinsuku esiphila kuzo akekho umuntu okumele alikhulume kuphela ivangeli, kumele silihambe ivangeli. uJesu uma ehamba esezobuyela esulwini, lithi iBhayibheli uma ehlala abafundi bakhe uthi wenza isimanga nje wavela wathatha indisho wafaka amanzi wabaqonda abafundi bakho babiza, lithi iBhayibheli wabageza iy'nyawo. Lithi iBhayibheli uma bageza iy'nyawo, lithi yabuza lindoda uthi uJesu kodwa umazi sigeza iy'nyawo kuphela ubuka kusasizama nenhliziyo uthi uJesu cha engimgezile iy'nyawo ugezekile nangaphakathi. Why Jesu ungageza izandla? Why ugeza iy'nyawo? Ngoba uyazi uJesu ukuthi ivangeli alikho ekukhulunyweni, alikho
Moses Mabhida alisho ukuthi uyinokho wayinezimali eziningi alisho ukuthi uyinokho wayinezikhala ezinhle alisho ukuthi uyinokho wayedumile kodwa manje imsummarize nje lithi an Enoch walked with God iyathandaza nasentabeni kungakuvuka abantu abazonamathela kuthi kubaba kodwa abanamathele kuthi belahlwa abantu kodwa bona bana ubusisiwe umuntu angahambi ngeziluleko zabantu Jesus uNkulunkulu ophilayo uthole makhala ukuthi noma ngabe nemali engakanani kodwa uma ngahambi kuleliyathara swani nabo noma ngaduma kangakanani kodwa uma ngekho kuleliyathara sondeza asabi nabantu abaqabene noNkulunkulu asabi nenyanga ubusisiwe athole makhala ubusisiwe umuntu athi noma ikhona ithenda kodwa angahambi ngeziluleko zabantu athi noma ukhona umsebenzi kodwa angahambi ngendlela sababi ngoba it's not about getting it umbuzo uthi uhamba nobani la uhamba naye awuxabananga yini ngoba kukhona ukuthola into bese uxabana nalawo ahamba naye mayingcwele umuntu ungayifuni noma ngifuni umuntu ungayidini noma ubusisiwe asikakompromise ngenza kwethu uJesu uyabuya nokufa kukhona akufika kodwa ngihamba naye nje noma imali ingasafikanga kuyo kodwa ngihambe naye ube khunjula mina kuthwala mama la baba wahamba usisi umuntu manje baselana siyabashumeza enkonzweni ngolesibili bashunyezwe emsebenzini siyabashumeza enkonzweni baphinde bakhawuntele na ku-Facebook hayi ubusisi umuntu uma babi behamba bathi cha ngoba nifikanga esiphambano angikwazi noma ngabe impilo abayiphilayo uyayithanda kanti ubheka ukuthi ngoba kanje uhambe nabantu uluze uNkulunkulu usisi umuntu ebazana kunama-platform anemali kodwa uqala ubheka ukuthi ungatholi imali ulahlekelwe kuye ngoba komsiza ngani umuntu ukuzuza izwe lonke kodwa wabazelwane phela egcineni siye ekhaya egcineni ubadlula bonke ubukhazikhazi siyoma phambi kwesihlalo soNkulunkulu manje angifuni ukulahlekelwa nguye ngenxa yezinto njalo makhala ubusiwe umuntu othi noma kunzima kodwa ahambe naye ubusise umuntu othi noma edivosiwe kodwa abonakale enkonzweni athi kuhamba naye athi noma uphelile umsebenzi kodwa athi akaphelile uNkulunkulu ubusisiwe umuntu athi noma ekhula athi treatment kodwa behamba naye uyinakho wahamba ushabaya asabheni noma ngasavumi asincane kanza kwethu ithemba lenkazimulo lisilindile uJesu usilindile masinyane uzovela bafika ubusisiwe uthahla noma sihlupheka okomsuzwana noma usathane eshukusigwinya kodwa sesibonga ukwazi ukuthi uJesu akasekho ezulwini uphila ngaphakathi kithi akusahambi mina kodwa sekuhamba lonke imi ngaphakathi ubusisiwe yazi thina uyazi uma kufika wena endaweni kuba safe ngoba i-attention yezulu ilapho khona uma ngena wena etekisini kuba safe uma ngena wena ebhanoyini yabatshe lalana ngoba ngihambi ngedwa ngihamba nawe khona nokhona